kuthiwa Sgwebo awubhekani namaPhoyisa. Nibalani namaPhoyisa? Kuthi nje athi mangabe qhamuka ubhekene niphambana ngendlela. Hayi ngicabanga namaPhoyisa. AmaPhoyisa yiwo angabhekani nami. So into AmaPhoyisa sesiyilong story. Yabo nje okugcina ncinci impela kwangicika ngamaPhoyisa. Oku-2010 idudula amaPhoyisa amabili emzimhlophe lapha eSoweto. Lo baba lo umyelana ngempela wayehamba phansi ngeenyawo lo la ukuthi ubhekicela. Bengihlala emkhukhwini la. Indlela futhi isicapha zomkhukhu wami basikhahlela ngakhona futhi yawazi ngasasicapha zomkhukhu kunjani. So kupheshiwe lapha futhi so kupheshiwe. Basikhahlela futhi isicapha bangixavula phambi kwababa weyingane futhi baqoqo bathi khona ibhabe ekhona lapha uyabona. Bashawa nginomthungu mina la amaPhoyisa yabo. So uma ngabe lento ebengishayela nasebeyithola kwenye indawo abasezi ngizoxolisa yabona. So ke into eyiphoyisa nami inyanga edlule nje kade khona lapha ekhaya aphinda ngishaya futhi kodwa kwawukuthi ke nami ke ngase ngikhombisa ukuthi ngumfana ngendlela engikhombise ngayo. So nje amaPhoyisa futhi engayifuni ngawo amaPhoyisa manje akasawazi umsebenzi wabo. Yilo nto engasayifuni kahle kahle into engayifuni umholi wawo kahle kahle lokho ubhekicele ngoba yabo ubhekicele futhi into engayithanda ngayo lo baba ubhekicele uyabahupha abantu abantshontsha imali emotweni zemali uyabayeka abantu abulala abantu yini ebalekile imali nabantu abakhona bulala abantu lapha ePhoenix bahamba odlidina nawe abantu bahambe bolutha wathi abawuphuthe impahla abayintshontshile abantu abaqayekile kwathatha ukudla bayochitha amaPhoyisa abonakala amanye ekushutheke emotweni ehamba nakho ukudla nokho yonke amaPhoyisa la so nje mina iPhoyisa futhi nginyanya lapha noma ngabe kuthiwa yezwa lapha khona ngandaba nje funda ngoba nje ngangibulala kuyofa ngilandele uba ngibona yawafa yabona ngaphandle makuthi wafa kwayiqonga ingalo washintsha isibongo kodwa makuthi useyisibongo leso so fikari phela. So kahle kahle awunankinga namaPhoyisa kodwa isenzo samaPhoyisa indlela a-operate ngayo. Shuthi nginenkinga ngempela sisibakunjalo nginenkinga impela la. Nginenkinga. Akangivimba ngazafona amapoloba futhi ukuthi ugay. Angisazi nokuni athi imoto ngiyitshontshile. Kade ngisho ukuthi imoto ngise garage ngiyithenge kodwa imoto ngiyitshontshile. Sebanga ukuthi bayibafuna ungilalisa phansi. Okahle ngabalandela sosikhathi nami ihlanza nami nabekholelwa kimi nami sebengidlale phambi kwakho manje phansi manje yabo so nje phethe ukuthi iPhoyisa mina ngithanda futhi nawe nenkinga nawe ayiphethe ngabafuna phela futhi asengamane nzalo futhi ngi-right nje nawe Sgwebo umuphi umculo ngathi nje akakwazi uyafika endimeni ongakhona yini umculo ngathi lo mculo lo akamazi Sgwebo ngaphandle kade nje inhloko ngicabanga ukuthi nami umculo ngathi akamazi Sgwebo ngoba bonke abanye bamazi Sgwebo ngaphandle komculo ke ongehena phela umculo oyifake umculo angazi angikholwa kanjani kodwa kuyenzeka